Sanibonani maphenca, sanibonani eNingizimu Afrika, sanibonani bantu abathanda umculo wesintu nabathanda iqiniso ezweni. Ukhuluma njengamanje Ngizwe umlando kwamcono, uNtombazane Mdabalanga zamqoba ngabazimthanda. Ngithi kini anginimemezelele ukuthi ngizoba mfishane nje kakhulu. Ngani zakwethu ngibonile lapha ke iposter ebhalwe insizwa yakwamapolo kwawuGevu kaNgcobo eyibhala ngenxa yokuthi ufuna ukuxazulula izikhalazo zami engizenzile lapha ke kuNgizwe online. Ikhalaza ngodaba lokuthi abaculi abaningi abamisiwe ngendlela abafanele benziwe ngayo. Ngaphinde ngakhalaza nanokuthi isimo sempilo nje ke yonkana nomlando kaMaskandi uyadukiswa. Ngakho ke ngithi ke kini bantu bakithi bamabhinca, njengopresident wenu, njengoba mina nomcineka siphambene asibanga lutho, sibanga indlela yakwenza, sibanga iqiniso, sibanga ukuthi abangenzeleli. Mabengenzeleli kubalekile ukuthi sazi ukuthi umlando kaMaskandi awuphazanyiswa, futhi mabefuna ukwenza izinto zabo abenze izinto zabo ngendlela nje ekahle engaphazamisi umlando kaMaskandi, engahlukumezi umlando wama-artist, engabi bias futhi. Ngakho ke noma ikuphi la kusuke kune conflict khona, ngani zakwethu kubalekile ukuthi kube khona umuntu ongenelelayo. Ngifuna ukubonga kakhulu kumapholoba ke insizwa uGevu kaNgcobo ngokusukuma ukuthi azongenelela emkhumbini wamabhinca ke afise ukuthi uxazululeke esigabeni sami nomcineka ngonakuba naye eyingxenye yeinkinga ezikhona kuMaskandi. Nawe usafuna ukuxazululwa nje ngesingayi nje, ufuna ukutatululwa naye ngesingayi ngeenkinga abhekene nazo naye ngesingayi uyaxova naye, ucineka uyaxova nomcinayo uGevu uyaxova. Kodwa ukusukuma bakwethu ongalwi bese esukumeza ulamula kuyinto enhle kakhulu leyo. Ngakho ke insizwa zakithi, niyazi intombi zakithi, niyazi kuphela inyanga, inkinga ziningi, niyafuna ukuthi nijabule emakhaya ngamakhaya. Kune poster ke ephumile ukuthi mina ngimenyiwe lapha ke kumbuso wamaciko. Ngithi kini ngani zakwethu asikwazi ukuthi emlandweni wakithi kwaZulu bese sithi singaze sibhekane nensizwa umcineka siqhamuke sesiyobhekana laphambi kwabantu. Ngakho ke ngiyakwamukela ukuxazululwa, ngiyakwamukela futhi ukuthi sikhulumisane. Umcimbi wempucuzeko siwufisa wenzekile ngesifiso sakithi ke ngani zakwethu, ngoba into enhle lela amabhinca athathe 2 years wonke egonqile singazi ukuthi kuzokwenzakalani ezweni. Manje ke umfo kaNgcobo njengoba ezama ukusixazulula nje, cha akakwazi ukuqhamuka sesixazulula kumabhanyabhanya amakhamera ukuthi phayi yonke into lapha ngendlela okwenzeke ngayo. Ngithi cha bobo, Ungizwe umchunu angizukuphumelela ukuba ingxenye ke iyakhona lapha ke kulokhunjana kumbuso wamaciko, angizukuba khona. Ngicela ukuthi apho uyahlele kahle umfo wamapholoba ngeviki elizayo sikwazi ukuthi sibonisane nezinsizwa zonke lezi, sibonisane kahle bese siye emphakathini mhlambe sekubukhona la sivumelela khona noma la sigejana khona sigejana kancane bese siyovumelana. Kodwa ngoba ufuna sibahlonipha abantu, umcineka unginengile kakhulu ngesizwe zakhe, kubalekile ukuthi sibonane ngqo naye bese ngaphambi kokuthi ke siye lapha phambi kwamehlo omhlaba. Ngakho ke ngiyamhlonipha kakhulu umbuso wamaciko, nani ngalihlonipha amabhinca. Ngiyibonile iposter, yebo ungithintile, kodwa cha angizikuba khona ngani zakwethu. Futhi ngicela futhi ukuthi mangabe exazulula lento kungabi same day la amaciko asuke ehlangane khona.
kuyobe kukhona uSminoff namhlanje lapha eyolingisela abantu nalomfana oneyinxemo wangapha emzimkhulu okuthiwa usikweletu bonke laba bafana laba kufanele ke bethole ithuba lokuthokoza nabo bebe right lapha bejabule bephambili bengazophazamiswa inkunzi emavava njengami ekephethe isihlangu sikababa omkhulu usiwa esitsingeze isuka ngakho ke kuyoba inkinga kakhulu lokho ngake uzokulibeka lapho namhlanje akuhlelwe esinye isikhathi nomhlangano we-caucus before siye kubantu ngaphekwa lokho there is a security threat against my name. I'm aware of that. Ziyakhala sheshami phela madoda nami ngibulaleni phela akunini nokunini ngizingela ngibulaleni phela uNkulunkulu wami mphumuleke awuyeni weshembe hey lokho ngigudla niyalena nani nenkabe ezingamagwala. Okay, sisuke ke lapho bese siya la ipage lami kunama email angaphezulu ka13. There is an attempt of my page ukuthi lihekwe leyo nto leyo wrong kakhulu. Cela wonke lo muntu ozama lo masimba lawo ozama leyo nto leyo ngicela angixeke because njengamanje ngibhizi nama IT specialist ukuthi azame ukuthi enze njani ukonofela labo bantu ubani lokhe in where ulokhe in wapi kuyatholakala khona umuntu lokhe in ekuphi omunye lokho in ekuphi sabalandela ngoba siphatha namafoni adulayo shembe ngiyacela uNkulunkulu wezinomhlaba ukuthi mina ngafa noma yini ngifele ukuthi ngikhuluma iqiniso abantu abalifuni angizonke umuntu kodwa iqiniso limile sekuthenini ngiyafisa ukuthi sibe samabhinqa siye phambili ngakho ngithi mabhinqa kithi eNingizimu Afrika ngiyanthanda kodwa namhlanje angiyila lapha kumapholoba phuzani ngokuqala nje ngamanje phuzani iziphuzele nje nibuka uSimino Fede ngisela abantu lapha impilo yephambili angilibeki lapha kuyobe kuhleleke ayikhala ngiyabonga ngandza kwethu ngiyanthanda kakhulu abantu bakababa uNkulunkulu wami engisenambuzo Nkosi yenkantolo.